ukuthi akusilo nje iqiniso, ngizokhuluma nje iqiniso elimsulwa, ngizogonyuluka ngikhiphe nje yonke into, ngikhulume nje iqiniso the way lingakhona. And futhi ngiyakhuluma futhi ngiqeda ukufonela ubhuti lo opostayo and stuff ukuthi ngicela ukuthi adilize. Ngiyenza konke okusemandleni kwami njengamanje. Ngiyaxolisa kakhulu ngakho konke. Ngiyayisola futhi, I would do anything. Ngawuthatha nokuwuthatha umphefumulo wami ukuze ubone indlela engixolisa ngayo. Mama, ngingayenza leyo nto, ngawuthatha umphefumulo wami. Ngiyacela manje, ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazisola kakhulu futhi. And yazini, ngingenza noma yini, yabona nje, ngizomake sure futhi ukuthi lento iyalunga. Ngizomake sure ukuthi namhlanje silala yonke into ilungile. I swear Nkululeko, ngizoyilungisa yonke lento le. Ngizoyilungisa yonke, ngizoyilungisa khona namhlanje. Umntanami. Umntanami, Nkosi yami. Ngizokwenza njani umntanami? Umntanami. Ngiyacela, ngizolungisa yonke into njengamanje. Sizolala yonke into i-right. Ngiyathembisa futhi nakho ngiyafunga, ngiyagomela. Yonke into izobe i-right masilala namhlanje. Welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with trending stories. Namhlanje guys, ekhuluma ke ngale nkosazana ekuthiwa ke uPamela Masango. Ngeweekend kade kunomcimbi lapha ke eNewcastle, la khona ke uNgizwe kanye ke noPhakela uMthakathi. So unkosazana ke lo uvele wagibela stage, wafika wahlebela uNgizwe ukuthi hayi kunomuntu ofuna ukubulala lesixukwini. Then ke bamnika ke mic ukuthi ke akakhulume. Wakhuluma ke washo ukuthi ke kunomuntu la ogqoka iskipa esima stripes ngokublack noma ngonavy and white ufuna ukubulala uNgizwe, uthunyiwe uyinkabi kanjani njani. Hayibo guys, manje sekutholakala istory ke siphelele kuthiwa nje usisi ubeqambela amanga, bekuyicontent ngokusho kwakhe mesexolisa uthi ke bekuyicontent. But ke guys, ubhuti ke uthi ubeseshawa abantu engazi ukuthi ushawelani, kanti ke ushawela indaba ukuthi uthuza ubulala uNgizwe lapho engazi ukuthi uhlangana kanjani nje indaba ukuthi azobulala uNgizwe bekwenze njani. Usisi ke guys ubeke esekhalelwa ke amasonga sigonyela ke waboshwa. Uyakhala ke bakithi uyaxolisa, uthi ke bekuyiphutha, bekade enza icontent kwivideo ade iposted uthe kade kuyicontent ngapho ukhala ukuthi unengane, akazi ukuthi ingane yakhe izosana ubani izoba yini. So nje guys, yabona lezi zama relationship mangabe seziphume ngalendlela esandleni so sekuyinkinga, because angazi ukuthi acabanga ngani ukuthi emva ukuthi etshela abantu ukuthi umuntu wakhe, because the guy confirmed ukuthi they were in a relationship noma baku relationship naye usisi. So mangabe sekhuluma kanje akazi befuna shawe or befuna bulawe noma akacabanga or kwenzekeni or bedakiwe, like we don't know. But ke guys, uyaxolisa bakithi uyaxolisa ngempela. Asazi bakithi bazomxolela yini icala bazodropa or kuzokwenzekalani. But ke yeah guys, injalo ke ekaPamela ke Masango bephapha nje. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.